said the wop bop the loop bop the lock bamboo said the bop bop boogie the boo. Ah, oui, baf. Ulele la. Cabanga. Imoto seseyivele zathathana phezulu la emgaqweni. Boom! Manje into engixakayo imoto eziyinhlobo ezifanayo. Manje bekuhluka okhala, bekuhluka imbala. All right. Manje usho bekuyinhloboni. Yilabo Toyota laba, yabo labo Toyota laba basha, laba u6 forward, laba bahle nje mfethu laba bancane abamkanje, yabo laba bamkanje. Bekuyibona. Etios Avanza. Oh, Corona. Corona. Ngiyacabanga ukuthi mhlambe bekune Corolla virus. Sokudlala kushuba nje. Yazi nabangani ungababoni nje babe nemali. Babona babengenatwanga kuphela. Umuntu aqhamuka sezokuxoxela indaba engahlangani nje. Awushisa ugwaye phela lapha. We bafo kuntswempo ikabheda bafe. Ngizayibona-ke lento. Engathi umuntu ngathi sasifika nje saqala le ndaba zakhe. Vele ufake ikhona nje ushiye sakhuluma. Phume kuyena uyihambele. Awu. Kanjani manje bafo kanjani uyenza kanjani lonto? Kanje. Hello. Siyaphila hey. You right now. Siyabonga mabezi ukuthi nibheke le video sicela please asebelieve sicela ukuthi ni like ni comment ni share ni subscribe sure bafethu ni subscribe channel DTN comedy sketch ku YouTube then on Facebook like i page Distortion Sketch Comedy. Ya vele angithi sonke siyazi ukuthi kulike kanjani share kanjani comment kanjani ngoba